usisi wami uyakuchithela. In fact sekwafika le ndawo ukuthi aze amithi. Nalokho umithela umuntu ongaphandle like umuntu wokuhamba. So ngibonile ukuthi umuntu right, so ngibona ukuthi nje angichazele le ndaba because ayingiphathi kahle. Hayi ngicabanga ukuthi mina naye into yokuthi ayivele iphele nje kanje. Awufisa ukuthi uzibuzele wena uthole ukuthi kwenzakalani kuyena kuqala kuyima uthatha isinqumo. Hayi ngoba ngeke ngeswane. Ngenzweni. Ngeswane kuzoba inkinga. Inhliziyo ekhulu kakhulu. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Elami igama nguStufuza Dlangamandla-Zulu. Ngumngwenyankomo usavukazi Mvuleni. Ngintokazi ezalwa uMamkhize, ngumamsebenzi uMsisindlela. So namhlanje ngizivakashelwe udadewethu. And angazi into emthumile usazagcina esefinyelele kulolu hlelo lolu. Kodwa nakanjani ikhona lento engamphathi kahle esizoyizwa kungesikhathi esingakanani. Ngiyafisa ukuthi ukhumbule ukuthi kusakhona especial esizophela ngomhla 15 lapha kwimpande zama-Afrika. Khona ubaba uka-Enzo, kube khona uma ka-Enzo, kube khona izinyembezi zomntwana. So mawusidinga ungasithinta ku-062 219 7748. So ke asike size ukuthi udadewethu ufike ngani kulona lolu hlelo lolu. Sabona kunjani? Uyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi ngumabani, usuka kuphi, ukhulelephi and uze ngani la ekhaya namhlanje? Mina Amahle Wangwazi ngisuka eMgababa. Okay. Ngikhulele ezingolweni. Bani ongwazi? Umthetho Nyamboze. Oh, okay. Ngikhulele ezingolweni. Ngibhalile le show ngoba ngibona into eyenza usisi wami engingayithandi eyenza kumuntu wakhe. Usisi wakho uzalwa naye endlini? Yes, ngizala naye endlini like umama oyi-1 nobaba oyedwa. Yes. Oh, wenzani usisi? Okay, usisi une-boyfriend, right? So njoba ine-boyfriend yakhe banengane. Njoba benengane i-boyfriend yaphanda, right? Okay. So usisi ke wase evukwa ukucheater, right? Okay. Yes, kahle ucheater nomuntu like ongawona wala umuntu okhamba. Yes, so ube naye wagcina sekutheni uyamitha. So njobe semitha ke wase kuphoqa ukuthi akatshele umfana ukuthi ingane yakhe kungayona yakhe. Okay, so ubethanana nobhuti wala ongayena owakhamba mase eba nomunye ubhuti okhamba ke shothi bewo2. Yes, okay. Bese eyamithela ke. So ngizomthiphisa nje ukuthi usisi wami impela kodwa like into ayenzayo because yes naye ugayi umuntu. Yabo because naye mase ngase kuthiwa into uyayithola kuba buhlungu because ube ugayi bese kucabanga ngisho ukuhlawula ingane yabo izingane lezi zothu. Ugayi wokuhamba? Cha. Lo owala ekhaya. Okay. Bese cabanga ukuthi amhlawule, so uhlawula lezi ngane zothu. So ngifuna ukumchazela ukuthi umuntu sengamhlawula lengane yakhe le emithi angasayihlala because ingakuyona yakhe. Usisi wakho uxoxa nawe zonke lezi zinto lezo? Yeah, uxoxa nami zonke izinto but lokho akangitshelanga yabo. Akangitshelanga. Uthola kanjani? Engayitholela. Like ngathi into babe like sometimes ngiyangifihlela izinto ezinye yeah because sometimes ngimtshela ukuthi hayi la mhlawumbe ngiqonde ngizomjaja and stuff engakusho ukuthi sabothu sinabangani ababodwa yabo. So waxoxela umngani wami. Sure. Naye waxoxela wena? Yes, wase etshela mina ke because mina izinto ezithense sometimes akangitsheli. So if udadewenu ebona le video le mawucabanga kuzophetha kanjani kunini noba2 nibe nizalwa ndawonye? Mhlambe kuzoba khona inzondo noma
mhlawumbe kuzoba ilokho okuhilizisana nje mase nibuye nibe right. For yena angazi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ngaba khona lokhelizisana kodwa at the same time ngabe ngimsizile phela. Okay. Yabo because sometimes yabo ukwazi ukuthi hlawula ingane ingayo yadidana emsamo zonke lezo zinto. Yes, so ngiyacabanga but none esisami ngakhuluma naye ngim-understandisa. Okay. Kula. So lo muntu lo ofisa ukubhodla kuyena. Umuntu esilisa othanda nosisi wakho, right? Yes. Uzibhekile noma cha? Angizibhekanga. Awuzibhekanga. Ufuna ukumtshela nje ukuthi kwenzakalani kuphela. Kuphela ukuthi naye angene elayinini Okay. aziqiniso qha. Yini le edala ukuthi uzihluphe kangaka? Ilento engishoyo ukuthi sometimes njengoba esecabanga nokuhlawula mhlambe ingazi cause ke mhlambe emndenini noma enganeni yabo even nakuyena usisi wami yabo mhlambe ngadaleka izinto because sometimes izinto eziphathelene nomsamo ziba tense kakhulu. Awucabanga ukuthi mhlambe le video le mangase kuthiwa usisi wakho uyayibona kuyoba inkulumo uthola ukuthi ayikwazi nokuthi inqamleke. Mhlambe uthola ukuthi usisi wakho akazoba right ngayo ngalendlela ukuthi akasafisi nanokukhuluma nawe, akasifisi nanokuthi akubone, akasafisi nanokuthi into ehlangene nawe nje ubuzalwa naye. Angazi lokho sengakubona mhlambe ngikhamba Ekhamba nesikhathi. Usisi wakho umuntu njani? Umuntu friendly like uyabathanda. Ana inhliziyo encane. Akadinwa manje. Akadinwa manje kodwa yena phela uyadinwa because kodwa hayi ukuthi like Mawucabanga usisi wakho if mekufinyelela ekuthenini uyakubuza ukuthi wena yini uzixaka kangaka, ucabanga ukuthi kuyophelelaphi phakathi kwena abatho. Mase akubuza nje ukuthi wena ungena kuphi. Like sengingaba kuyena ukuthi ucabangani nokuthini but mina bengicabanga ukuthi decision yami i-right engiyithathile because even abantu bomndeni uma kuthiwa sengiyabaxoxela nabo bangabona ukuthi like ngithathe isinyathelo esi-right for yena. Uyamthanda usisi wakho? Kakhulu ne? Ish, okay. Kulungile. Ithi ngimlande umuntu ucela ukuthi sixhumanise naye. But mekuthi akayizwa kahle indaba, ngiyacela ungaphakamisa umoya. Ube right nje because vele angisho uzosiza yena njalo sidala sami. Okay, ithi ngimlande ke. Ngiyacela ukuthi nisondezele umnikazi wendaba. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Sawubona bhuti kunjani? Siyaphila ngakunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usokhona. Ngusimpiwe wakwaMncwabe isibongo. Ncwabe. Kuphi emakhaya? Emakhaya isemzimkhulu. Mina ngumamtolo ngwandlela. Ngicela ukubuza uyamazi usisi? Ngiyamazi. Umazi laphi? Mazela khona eMgababa. Mgababa. Alright. Kunento afisa ukuthi axoxele yona. So ngiyacela umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Alright. Ngicela ukukhuluma naye. Okay. Angisho yazi ukuthi mina ngosisi wentombi yakho uma ingane yakho infect right. So so njengoba ngila ngibhalele show ngifuna ukuchazisela ukuthi usisi wami uyakuthithela. In fact sekwafika le ndawo ukuthi aze amithi. Nalokho umithela umuntu ongaphandle like umuntu okuhamba. So ngibonile ukuthi umuntu right so ngibona ukuthi nje angichazele le ndaba because ayingiphathi kahle. Since nje nami ezinto engizokufunda ungisiza ama ngikhala kuwena yabo nami ngeke ngike kuphoseke wena nje kanjalo. So bengizokuchazisela nje ukuthi usisi wami khona umuntu ajula naye and lo muntu ajula naye owangaphandle umuntu okufika since sebehambile ke usemithi. Bengithi ngikuchazela lokho nje. Sishome ngazi ukuthi ngingathini manje kwalento bengayazi. Ngiyaqala ukuzwa today? Ngiyaqala nje ukuyizwa lento. Ufila kanjani? Engihluku kakhulu, ngihluku. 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 Womthemba kangakanani? Ngimthemba yena kakhulu nje futhi.
So mawuze umuntu oseduze naye engicabanga ukuthi uyazi ukuthi nakanjani uyasondela nanoma nini eduze kwakhe, uyazazi nakanjani izinto ajwayele uzikhuluma naye, ufila nani? Ufila kabi sisi wami. Eish. Manje ucabangani? Hayi ngicabanga ukuthi mina naye into yokuthi ayivele iphele nje kasokanjena nje. Awufisa ukuthi uzibuzele wena uthole ukuthi wenzakalani kuyena kuqala kuyima uthatha isinqumo. Hayi ngoba ngeke ngeswane. Ngenzweni. Ngeswane kuzoba inkinga. Kunenhliziyo ekhulu kakhulu. Yemuzwa usuthini? Hayi ngiyamuzwa. Ufila kanjani? Kona kubi kakhulu. Feel bad, guys. Yo, Awukho right. I'm right. Cause like sometimes angibenga believe ukuthi usisi wami lo wenza lokhu like ngakhula naye ngiyamazi ukuthi umuntu ngangacabanga ukuthi sometimes uyokacabanga izinto ezithense kanje like enze izinto ezithense so Yeah. so yeah. Uyamuzwa usufila kanjani? Uyamuzwa uthi yena ufila kanjani? Ngiyamuzwa mama. Kusho ukuthini kuwena? Inkinga lami ngifuna ukumbuza ukuthi ngoba inkinga wayenayo inamba yami. Kuze kwenzeka konke lokhu Ngitshela ukungifonela ya. Nawe kungicika kakhulu. Ngicela umphendule umbuzo wakhe. Engakusho ukuthi angicabanganga ukuthi like ngikufonele kahle ngathola yabo ngangabi nayo sure. Ngiqale ngifune ngithole iproof yalonto engishoyo yabo. Ngaze ngathola ke ukuthi kukanjena kanje so ngazi nami angicabanganga abantu ukuthi ngifonele ngixoxele yabo. Ngiyacela ukuqhatha. Uthe uzibhekele emqa? Hayi lutho manje. Lutho. Wasimala bo. Ngiphendule. Hayi lutho Nkosi yami lutho. Uyazi naye siyazwana nje lokhu right and now sithi ngitshela ukuthi angimfonelanga again umuntu engimfonela sonke isikhathi yabo because ngiya understand ukuthi abo sibe closed kakhulu yabo yonke lonto leyo so sometimes ngimfonela mhlambe makukhona usizo ngidinga ke nakhona ngiqala kusisi wami yabo ngithethe yazi ngidinga into esizinto mhlambe sengayithola kena ngimvuma ukuthi ungaya umfonele. Okay. Ubusazimisele ukuthi uvele ekhaya la kasisi wakhe? Bengisazimisele ngale ndlela ngokusemthethweni manje mase ngizwe lento le kanje. Ngathi senzathatha ukwehlela nganene. Uyafisa ukukhuluma nosisi wakhe nenoba uthi kuphela? Hayi angifisi. Awufisi. Awusekho right. Hayi angisekho right nje before yena hayi sengiright wena. Eish. Kuzoba inkinga ke lokho. Eish. Njengoba usuzwe indaba ekanje, mhlambe ufisa ukusuka eduze kwakhe noma uzohlala kodwa inqobo nje mawazile ukuthi uyena usisi wakhe uplan ukuthi enze njani? Plan ukuthi ngihlehle nje eduze kwakhe kuphela. Cha mina angisho ukuthi like abahlukane just as ukuthi wazi iqiniso noma kuthiwa uyaqhubeka naye kodwa ubuwazi yes hayi ukuthi mhlambe ngiyaniqhatha or what. Uthi akasho ukuthi hlukanani. Uthi akakusho lokho. But ubefisa ukuthi wazi ukuthi kwenzakalani, wazi iqiniso kuphela. Hayi. Ubona nje manje sengizwe lokhu kuhlungu ngempela manje hayi. Ngazi nami ukuthi ngizothini, ngizobhala ngenze kanjani. Okay. Mhlambe asike sikunikezeni isikhathi sokuthi ubheke qala ukuthi ngabe uqinisile lokho akushoyo. Meke ukuthi awukholwa. Mhlambe kuyima usungathatha isinqumo esi-right. Mhlambe sikakuzama lo. Okay. But-ke ngiyabonga ukuthi ufikile kwi-show. Ngiyabonga ukuthi usilalelile wasihlonipha ukuthi besifisa ukuthini wena ngiyabonga. Bongami lo. Basi ngiyacela usisi wakho ugcine ngomthinta ucheck ukuthi lokho akushoyo indadewabo ku-right na noma kuyiqiniso ngokuphelele kangakanani. Ngiyacela. Ngiyakuzwa.
Mbuke lapha ekhaya anazibonela nani ukuthi kuphethe kuphi sila la sekhona njengamanje. Into engisayisho namanje and into engisazohlezi ngisho ukuthi mekuthi uyazibona ukuthi awukakakulungeli ngokuphelele ukuthi ungene kubudlelwane. Hlala ube single. Ubone ukuthi uzophila empilweni kunokuthi ungangena ku relationship wazi ukuthi usanenkinga eziningi kusale izinto eziningi kufanele uyisolve kuqala ngoba omunye umuntu ozongena naye kubudlelwane angeke aze understand ukuthi unenkinga eziningi yena uzothatha lokho ukuthi wena uthe uyamthanda mase ngicina senixabana uzugcina usuhethe ngaphezulu ekubeni bekufanele ulungise lokho nenkinga nakho kuqala kuyima ukudlulela kokulandelayo. And umuntu osingle akaboshwa ayekho umuntu ejele eboshelwe ukuthi usingle kuyena ayekho umuntu oboshwayo ayekho umuntu obulalwayo bambulalela ukuthi yena usingle. So mawungakazitholi mawusayifuna kodwa akayitholi ukuthi umephi kwenzakalani ngawe hlala besingle kunokuthi ungahetha omunye umuntu yena oseready nokuthi angangena ubudlelwane ukuze singabe nazo nje ingxabano hlala besingle kodwa bosuready usungangena ku relationship ube right nomuntu wakho nibe nabantwana nize nishade kodwa mawuzibona uready awukho ready hlala kanjalo. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare ngiyithina kakhulu. Ngiyacela futhi ukuthi namanye ama shows niwabukele bakithi ngiyanicela. Yabo lapha kubhodla uthola usizo kwa Black Life TV ukhona uOlwethu Ucele. Ngiyacela usinibukeni le show yakhe. Ukhona uDating Blind kaMcebisi Mabaso. Ngiyacela naye usimbukele. Ubuyile useason 5 kwasikhipha izimfihlo. Ukhona uSibusiso Shabalala. Naye ngiyacela nibukeni ishow yakhe. Ngiyazi mhlambe kusezoba nzima because basha mhlambe sakhona lapho nalapha engakabi happy khona. Bhala ku comment section. Kodwa nakhona futhi mawubhala ku comment section ukhulume kahle. Nama presenter abantu bafethu abantu sifana nani. So cela kahle lento ofisayo ukuthi yenzeke. Sizokulalela, sizofunda and sizokwenza ngendlela wena mbukele we Black Life TV ofisa ngakhona. Nisazoba happy ayeza namanye ama shows amasha ayeza nama presenter amasha okwakho nje ukuthi ulinde ubuke ufake data ube nesineke ufunde ukuthi into engenzeki kuwena mhlambe kwezinye indawo yenzeka kanjani mekuthi ngeke ilanga uyathi uqonana naye ubone ukuthi ungakwazi ukuthi unqobe kanjani because bakhona abanye abantu aseke baphumela obala ngayo. So ke ngiyamthanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi ePharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy.